Kanti ezingenawo zithi bagcine bebalelwa kwababili abasolwa abagcine besala enkundleni ngesikhathi bedudulana namaphoyisa ngezwi lezandla eLunganda eMaranhill eThekwini. Kanti ngokusho kwesitatimende samaphoyisa bathi bancinzwa indlebe ngomunye wabantu ukuthi abake bayokwenza uphenyo ngalezi zigebengu ebeseyikhathazile emphakathini. Kanti bathe mangabe befika amaphoyisa abasolwa ababili base begadla ngenhlamvu namaphoyisa aphindisela kwase kusala ababili enkundleni.